Sanibonani, ngiyabingelela umngoni umthando wabantu odengazami ndodoka siphande doka sikhona sehlula amanye amadoda. Ngiyabingelela kakhulu bakwethu. Nayi inkinga la yeDlozi, nayi inkinga la yomuntu onabantu abadala osehambile wayothwasa wabuya lapho baqhubeka bamhlupha. Omunye bathi akathwasa kanti akufunakala ethwase, bamnikeza nje inkinga ukuthi bayamhlukumeza laba abantu abadala. Baqeda umendo wakhe, baqeda umsebenzi, bambhemisa ugwayi wamakhala, bamenzisa yonke into le, kodwa manje i-direction abamnikezi ukuthi hamba kanje, yenza kanje ukuze kulunge. Ngizothi uma uney'nkinga ey'njalo zokuthi idlozi lakho liyakuhlupha, idlozi lakho alifuni ukwenza kahle, futhi alifuni ukukhombisa ukuthi yini okumele uyenze ukuze lijabule, ngiyacela ukukunikeza nawo umuthi. Lo muthi lo umuthi walo idlozi, igama lalo kuthiwa abathwali bey'nyongo. Labathwali bey'nyongo-ke ibona abakwazi ukulekelela umuntu ohluphekile. Siyabazi abathwali bey'nyongo, uma ubafica ehlathini, ubabamba ukhuluma nabo, ubabuza into ethile, bayaqhuma uma kufanele bakuphendule. Ngiyacela ukusho ukuthi-ke leyo nduku leyo mayihlanganisiwe nezinye izinduku uyakwazi ukuthi uyenze bese uyasizakala ugeze ngayo. Ngiyacela ukuthi uma umuntu efisa ukusizakala ngalolo hlobo, sikhona sizokwazi ukumsiza. Bese kuthi ngomhla ka-1 ngomhla ka-2 ngizobe ngiseGoli, Mampolo Street eSoweto. Ngiphinde futhi ngomhla ka-9 kuya kumhla ka-10 ngizobe ngisekhaya eNanda eMawoti esigodlweni. Ila khona kuzobe kutholakala khona isipesheli sangoDisemba. Bonke abantu abadinga ukungena especialini nabadinga ukungena kulo msebenzi ngizobe ngiwenza umhla ka-1 kuya kumhla ka-22 wespecial wamanani aphansi, ngiyacela babhalise. Zonke izinduku zizobe zikhona, ayikho induku ezobe ingekho, zonke induku zizobe zikhona. Bonke abantu abasondele kubaba umnguni bazokhona ukusizakala, bafone baphinde futhi babhalise abazongenela isipeshali sikaDisemba. Siyabonga.